kwa-marketing. So ilanjalo ebovu ngimdansela umyeni wami ngijabulise nje yabona ngimdansela abone naye ukuthi hawu Sinibingelele-ke sinamukele kwi-Real TV1 Stories. Namhlanje ngihleli nosisi la onenhlanhla ngendlela esimanga osesithenjweni. Abantu abaningi abasayithola imishado la ngaphandle, kodwa yena uthola indoda yathi cha ngiyakuthatha ngizokwenza ube number 4. Usibhalelile usisi khona khala ngakho. Nani siqoleke nibuka le video lena kusanoba mnyamana la sikhona. Sisemthunzini kahle sipholile nje. Abuka le video sicela abantu la create i-account yakhe no EasyBet abheje. Asebenzisa promo code uLove50. EasyBet yawathanda kakhulu ama video lawa. Ngicela mase usu-create i-account yakho ungithumelele phela noma ubhale ku-comment section ukuthi usuwenzile ukuze nami ngizokupha phela izumbulu ze-voucher. Naba EasyBet bazokupha futhi izumbulu ze-voucher. So ngiyacela ni create ama account. Engagcina ukcreate bese niyadeposita at least a minimum of 10 rand. Sesiwaphela. ngiyaphila njani? Ngiyaphila uyabheja. EasyBet now. Umkhwenyana wakho uyakubhejela? Hayi yabheja. Ibhola noma uyawo imali? Konke indawo. Okay. Pho uma ngabe kunjalo ke kungani ula ekhaya namhlanje? Inkinga yami ayikho ngomkhwenyana wami. Ingabana kwethu. Oh okay. Ingabana kwethu inkinga yami. Umyeni wami ungithathile and njengoba ngokugcina nje ngimncane vele futhi ubone. Mangifika lapha yana bengine hope yokuthi since bekhulile futhi ngibona indlela abaphathene ngayo bobathathu nami ngizofike ngamukeleke uyabona. Babuka nje kude ukuthi ba right andawazi wena. Ngithawu yazi Nkosi yami labafazi ave bethandana ngisho beyokwenza shopping bahamba ndawonye yebo into enjalo. Hayi ngavuma ke nami ukuthi hayi ngikabu number 4 lapha ngiyayibona impilo right yabona. So indaba iqala la ekuthenini mase ngifikile la ekhaya ngimncane ngimuhle yabona and nestyle nginaso. Indaba iqala lapho ukuthi ugeli phela uyile nasesikoleni and isikole uyasithanda uyathanda nje nokufunda usaqhubeka futhi usafunda. Konakala mase kufika mina ke kwakhona noshintsho luba khona ke ekhaya ngithi phela mina ngiyile esikoleni bona engazuthi noma baye esikoleni o matric. So izinto eziningi abayinaki bana ukuthi nje waqhubeka bana ukuthi nje ubaba nje uyabapha imali ubaba uyabanakekela ngazo zonke izinto. Ama housewife nje kuphela kaphila kahle ngoba ubaba unemali yabona. So mina mase sengifika kunezinto ezishintshayo ngiyabuza nanokuthi ama financials wakho amenenja kanjani zonke lezi zinto into eyikanje. Ufuna manje ukuyithatha ngesikole lento le uqondanisa ukuthi asingayimoshi nje imali eyintweni engenasidingo as much as sizoba ama trophy wife housewife but phela asisebenzise nemiqondo nathi kube khona izinto esizenzela zona ezokwazi usilekelela umyeni wethu. Indaba iqala lapho ke ukuthi ke sengizenza ngcono mina ngibona ukuthi yini ngoba nakho ngifundile bona bengafundile sengizophazamisa injabulo yabo into kanjalo because mina I was suggested ukuthi bana kwethu indaba ngoba phela imali yanele uyasinikeza ubaba mhlambe nawe kube khona ibusiness nalo uqalayo yabona uzoyikhipha busy as much as uhlele ekhaya but kube khona nje into ozoyenza ezokwenza ube active yabona. Exactly. So ke indaba iqala lapho ke bathi ke ngizenza ngcono and nomyeni wami phela vele usenokuthi ke manje since umqondo wami nowakhe engazusuya uyahambisana ngoba phela nawe uncwadile. Uyayibona futhi into eshoyo. Useyayibona lento engishoyo usekuthanda ngizothi usengithanda kakhulu ukubona emehlweni apho yabona. Ongakuba ke manje ke sebeya ngi outsider manje akusabuke njengomuntu ongazuthi ngumuntu wala ekhaya. Sebe nembuyazana yabo bayangikhuluma bangibeka kabi. Ongakuba manje sebengifakela nemithi ichitho manje ukuthi umyeni wami siqabane izinto ezikanjalo. So iyona into engihlukumezayo le because mina la ekhaya ngangafikile ngokuthi ngizohlukanisa ngangithi sizokhulisa umndeni sonke yayibona lento iyangihlukumeza ngoba mina ngiyabathanda. But asikhuluma iqiniso wasisi uma ufika mina
ngenza imali mhlambe asithi ngidayisa insango ngisibonela nje ngento abantu abazo understanda abaziyo ukuthi ayivumelekile noma irong. Yeah. The same ngidayisela insango. Bese uyafika wena uthi hayi ngeke insango ngingayidayisi iyabheda mhlawumbe ngidayisa amakhekhe yabo. Insango beyingenzela imali. Yes. Futhi kahle kahle uyangiphuca le mali le kade ngiyithola. Nawe awuboni mhlawumbe mosibuka ngendlela ukuthi kahle kahle nawe bona one bebevilapha bedlalela umkhonyana ehappy nawe behappy manje wena usufuna abasebenze manje lento abangayifuni bona. Kona kuphi ukusebenza? Yini ephazamisa ekusebenzeni ngoba phela it not like umuntu uzohamba ayofesa kaMlungu. Umuntu akazizela into yakhe. Yazi ukuthi kumnandi kanjani noma ngabe umyeni wakho uyakuphi imali but ukuzezele nje extra income for yourself. Hayi ukuthi uzufake. Hayi, uyangipha nje imali. Lese ngipha mhlambe 15,000 ngenyanga. Iyafana njengoba le mali uhlezi ucomplain ukuthi ayanele ngoba phela ngithi bayithanda nezinto ezobukhazikhazi. Siphelile le mali incane futhi le mali ifanele inyuse yonke leyo nto. Uyayibona leyo nto. Angithi ngabe iyasiza ekutheni umuntu mengabe ukhona azenzela yona eceleni. Okay. Njengoba wena manje unumber 4. If ngingafika unumber 5 ngaphatheka kanjani? Ngeke ngize ngibe nankinga mengabe nje unumber 5 isizozwana naye angihloniphe njengoba nami bengibahlonipha lapho. Uma efika unumber 5 athi mkhonyana sicela nje siyo makoti bakho singasebenzi sifundile nami ngifundile unumber 5 kodwa ke cha singasebenzi siyakuphoxa ngesebenza bese umkhonyana ayithanda leyo part bese kucela umkhonyana sicela la uyeke ukusebenza manje ngaphatheka kanjani? Angisebenzi lesathi phela ngizenzela into engenisela mina imali. Uyekona lokho akuyekisi. Ngizomtshela phela umyeni wami ukuthi mina umyeni wami lekhaya ngikhulisanga ukuthi fanele ngikhangeze every time. So anankinga ngizokupha mina imali. Lungile uzongipha imali but for the sake of future ngoba uyazi future sikubekeleni. Uyabona ukuthi uma unumber 5 uzobe nawe esezokukhinyabeza manje. If unengqondo yokuthakatha nawe ubusuzoba ku position efanayo ya 1 2 and 3. Because umyeni wami umuntu okwazi ukuthi izinto ayihlaziye. Mangimbekela ama reason ukuthi umyeni wethu ukhona njengamanje. Uyacabanga ukuthi mhlambe khona ke la security khona ifa ukuthi AK ubani nobani mangifu uzoloku mawubabheka laba umuzi uyosala umeni mekuthiwa wena uyafa. Angithi kodwa I want to technically abanyundela abanye. No angibanyundeli kuphela ngifuna senze into ezokwazi ukuthi siqhubeze phambili ikhaya lingafi makuthi umyeni wethu uyahamba emhlabeni. Umyeni wakho uyazi silaba bakuthakatha? Hayi akaze angakamtsheli. So if sesimtshela ubona ukuthi uyamela kanjani indaba engaka ukuthi hayibo abafazi bakhe akade abanabo bayakuthakatha. Mhlambe vele ngeke azayithathe ngendlela eright ngoba phela uyabathanda futhi uyabathemba. But from izinto naye seyibonile zenzeka kumina benaye beloyibuza ukuthi zenzeka kanjani. Surely uzo understand. Phela ukuthi mhlambe uzofuna ukuthi afuna ukuthi sithole isiqiniseko mhlambe naye ayiphumele ngendlela yakhe ayokufuna lokho. Anginankinga ngaphuma yokufuna. Okay. Futhi wena njengamanje uhambile wakufuna. Hayi nanokuthi ngihambile ngayokufuna ngilo muntu izinto oyiphuphayo ebusuku ayibone ezinye ngingayinaki kodwa manje sengikuphuphe okunye ngikuphupha kuyenzeka uyabona. Yes. Mase ngiphuphile into yenzeka ivele yenzeke ngalendlela yenzeka ngayo angiphumanga ngayokufuna kodwa nje ngasukelwa nje umuntu nje engingamazi ngiqala nokuhamba kuleyo ndawo wangitshela ngabantu angabazi ilapho engibone khona lezi zinto engihlezi ngiziba shuthi zikhona. Ya wona kuyinkinga ngoba sisenje yafuqa ngamanga ngoba abantu abafana yabo awuye kodwa akuthanda ukusebenza ubuye akuthanda ukusebenza asicabanga ukufana. So if umkhwela wakhe egcina ngakusiziki decision yakhe yephi? I-decision yami kulungile ngizomyeka aqhubeke ngendlela bebathitha ngayo phela mina ngizozenzela eyami legacy ngoba ekugcineni ifuture yengane zami engizoyizala. Angithi ngoba yena akugaranti ukuthi uzophila forever. Mase engasekho ngizobe sengenze njani? Uyabona? Laba bazosala naleyo mali besala kodwa ngoba ingqondo yokuthi bayisebenzise vela banayo izophela. Masiphelile bayokwenza njani? Kanti mhlawumbe enye into futhi wena oyenzayo wrong abangayithandi bona. Wena umncane, umuhle, unestayela, indoda yabo. Wena usuhlala kwena kakhulu manje. Vele nalokho ngingabacasula kodwa akusimina phela engithayithi uzohlala nami mina.
Cha wena moyenzela into abangayenzi bona izofutha ngayo moya. Obviously vele emugana phela ngithi kuthiwa emzini vele uzovusa umuzi uzolungisa izinto oyibonayo ukuthi azikho right kahle kahle nje uzokwakha. Mina ngiyakha iyabona na ukuthi kusho ukuthi ungiyakha phela. Into ebingayiboni le ngoba bonke kusho ukuthi bebehlangene ngengqondo efanayo. Manje isiyabona hayibo. Nakho manje sengibone enye into engingayazi. Yabona ndaba. Okay. Ngifuna abantu bayi-understand ukuthi njengoba lo ngizama ukuphikisa ngishonisa le ngizama ukuthola ngempela ukuthi usisitori sakhe usithemba kangakanani ukholwa kangakanani kusona akenziwa ukuthi uyena ufuna ukuba ibhoza lapha emndenini ngoba phela ngafika ubumncane kodwa ufuna ukukontrola yonke into manje wavele babona bayigugela Nkosi yami mhlawumbe futhi wena babukela phansi ngoba ufundile wona bafundile yabo bengizama ukuthola leyo part leyo sengiya-understand manje ukuthi ke isuka phi le ndaba sizokwazi ukulelela inkinga manje masibabiza bonke. And into engifuna ukukuthembisa yona ngiyafisa nabo ukuthi bafunde makuthi kusakhona oyimisele ngokuthi aqhubeze ulwazi lakhe. Hayi sisi umuntu uma masibani uright wafuna ukufunda Ndoda yakhe emthandayo umuphimayo waye umfuna umbuze esikoleni. Cha sengishola ukuthi phela mhlawumbe mebebona sengazi usengizenza ngcono ngoba nakho ngifundile. Oh nabo awuthababa ngcono. Nabo hela umuntu azenza bengcono abuyele esikoleni ayikho into enzima lapha nje ukuthi nje ufunda incwadi ubhale test pass. So njengoba bekwazi ukuthi behlale ekhaya banesikhathi sonke sokuthi bangayenza leyo nto. Okay. Yini le yebo indaba yokufunda kuba muhle ocabanga ukuthi uyenza kangcono wena kunabo umkhonyana wakho njengoba ethanda kangaka manje. Ngiyamhlonipha. Sibeceleni ukuthi sebakuthakatha manje sesinokuqabanga. Ngiyamhlonipha. Okay. Ngiyameseka noma ngabe kuthiwa ulithi kangakanani kodwa kuyenzeka nawe ngelilanga ulidinga usizo udinga ukupheshwa lapha izinto zakho ingahambi kahle yimina owenza yonke leyo nto akakazi athi mefika kumina athi yazi masibani ama finances wami avaleleke la kanje manje ngidinga ukuthi ungilekelele la kunento ephuthuma ekufanele siyenze angikaze ngisho ukuthi hawu babiphelile imali le mali ngiyazi iphelile ngihlezi ngizothi qhamuka ngithi nansi imali ikhona cause ngiyakwazi ukuyisave imali yebo into enjalo and ngisubmissive ngale ndlela umyeni wami ngiyamhlonipha ngiyampe anginayo lento yokuthi kuthiwa like custom made mina kweyami indlu umyeni wami mefika yonke into yenziwa yimina as uwife wakhe nasekamareni futhi umphatha kamnandi. Exactly yonke into nje right yawaqoka amakhethini so wilanjare bovu ngimdansela umyeni wami ujabulise nje yabona ngimdansela abone naye ukuthi hawu kanti iminyaka yakhe imngakanani manje usayenza ukudata hayi umfana nje ola ko50 yabona akamdala phela naye kakhulu ula nje ko50 wena shothi uma late 20s mina nje mina ngino 30 mina okay it's early 30s early 30s laba nababa badala ngaleyo ndlela ukuthi ungazi uthi ene ogogo no akusibona ogogo ibona abazenza ogogo lento yokuthi uthi ungene emendweni bese ufika relax yabona oyiphinifa oyipitiyoti ugqoka isikipa nje yabona usulala ngesikipa ANC umkhwenyana mefika la endlini hayi we baba hayi ngisabhizi mina uya neskipa se-ANC uyehlwe new okay yabona kusale ethubale sezivale evideo le utshela usisi abasebancane ukuthi kahle kahle indoda iphathwa kanjani nasekamerweni fanele uyenze njani yabona indoda mengabe ufuna ukuthi ikuthande bhalana ama notes lapho okokuqala ihloniphe okay uyithobele mayiqhamuka nombono othize uzwe ukuthi awuzwa kahle kodwa zama indlela yokuthi uphendule ngendlela ngesizotho ungasho ukuthi usuyamcriticize ayibona into enjalo okwesithathu ibunkosikazi ekhaya lakho unga expect ukuthi izinto uzozenzelwa ngoba wena unemali okay indoda ilinyanya kabinuko so nje zithande ayike bese uyamphekela kumyeni wakho wenze short uyapheka indaba yama takeaways when uya order ayikho indoda ejabulela leyo indoda iyajabula ukuthi umfazi uyayiphekela uthatha isikhathi wapheka yes uthatha isikhathi sakho nje wapheka and ijabula ngandlela ukuthi izikujoyine naye ekitchen ithanda nje ukulonde niphenduka nobabili lani ikuxoxisa uyapheka ave kumnandi kuba mnandi ngalendlela and niyabonda ucreate ibond nomyeni wakho because mawuzohleza uhleli nibonda nini iziphi lezi zinto enizenza ezizonenza nigcina senibonda nigcina senizwana uyabona ubonda phela ekamereni phela awubonde ekamereni kuphela indaba isuka la ngaphandle fanele sibonde nje ngayo yonke indlela
Hayi ekamereni kuphela ngoba ekamereni makuthi asibondila asocina siborana uzobe ungibhora vele nakhona uyabona. So nje asibondeni nje mangabe ngipheka umyeni wami ulana uloyithi awuthi ngizwe taste vele ke nje nokupheka ke futhi phela sikwazi ukupheka. Hayi ukuthi uyapheka uvele nje ushaya into ongayazi nje ngoba phela uzomxosha vele obviously uzomxosha uzwa kulopheka kahle. Mina ke vele ngiyayiphekela sidalwa sami ke nje so wesifona so okwesi4 ekamereni spice it up izinto uthenge lama sexy lingerie agqokwayo uyazibona zonke lezo zinto umyeni wakho umdlalise uke nje ufake ingoma eredweni umdansele uthi sukuma baba sidanse zonke lezo zinto not per se phela ukuthi usumthekela ngaleyo ndlela kodwa nje asidanseni nje sidlale nidlale ezingane ngathi niyingane uyabona izingane nikitazana nenza amaphilo lokuthiwa kubizwa ngama pillow fight sishayine ngamaphilo kube mnandi madoda usishayine iphilo athi ngalesikhathi saginqikile ukugibela phezulu kwakhe umyeni uyabona zonke lezo zinto umdlalise nje abe active uzokuthanda ke manje uzofika nje awuhlehle usuyalala bu generation la angithi ade usuphuma lapha eTolini useze wakushiya wayolala usufika nje ayahlehle ubheka le uzohamba obvious as a way ngini uyazi ukuthi lapha iziyabuya lapha yena uphathe kahle empedeni hawu right shema phela abantu basithembu hleze kukhalwa ngabo ukuthi hayi right kakhulu mhlawumbe phela sesingasho ukuthi mhlawumbe yena akakhathali ngoba vele nabo labana bekho active bayinakela into abayithanda nje imali nje bayithandela imali nje ukuthi nje bayitotose bayipole benze zonke lezo zinto. Hayi ke nizwile ke bosisi usisi untshelile ngeexperience yakhe angabe ndlala ngayo mangabe nithi anzwanga ngicela comment section nina abantu esesithenjweni kakhulukazi noma ungathola sithenjweni nje usho cha usisi uyamphasisa lapha kushoyo noma ukuphasisini kodwa cha umyeni wakho kumele lazi lo daba lolu fanele lazi impela but ke i-competition ithathi nama ngifuqa manje abazwela laba abanye if wena wenza into enje ngeke bakuthakatha wena fanele bakuthakatha wena nami ngakuthakatha nami vele kubona bazongithakatha phela kodwa egcineni fanele ba understand kuphela bona at least abafune yabona indlela zokuthi awusibonise ukuthi kanti kahle kahle wena wenza kanjani yabona anginankinga ngizobanikeza ama ideas angithi sabandawo nje somndeni zobanikeza ama ideas nafa bathenga amalanjana nawo ngithi yenzani kanjeni ubaba uthanda lokhu yabona nje lezi zinto ezikanje nishintshe ningamphekisi manje uAnmavis ake umphekele wena ubaba yabona nje ungalo uthumela ukuthi ayinelishe labani ke umayinele wena nje avuke ekseni usumayineli wamkhethela wena outfit azoyiqoka zonke lezo zinto nizobona kuzoba right. Cha siyabonga nje kakhulu ngiyazi abantu abayithanda lama video laba awu part 1 bese upart 2 landele ekugcineni but ke from now on sesiwashintsha sizowahlanganisa kube into eyodwa yabo siyafuna ama comment enu siyabonga kakhulu ake sinye next time stay blessed.